iphutha olenza uvikela nje abantu owazana nabo no associate nabo. Ucabanga ukuthi uma ngenza lento mengazompostoli ingangenzakalani. Ungakafiki nje uNkulunkulu. Abantu nje around you. Enye into esemqoka leyo ekuphileni. Siyabonga kakhulu nakuwe ma. Sibonga kakhulu. Siyazi ukuthi konke sikubona kubaba kusuka kuwena. Angizothatha isikhathi eside. Ngizoshumayela nje izwi bese ngihlala phansi futhi khona manje. Amen. Amen khona bazalwane. All right. Ngiyacela sivule incwadi kaMatthew chapter 11 ngokuka Matthew. Useshilo ukuthi umpostoli ngwakashanga isibongo le kwesakamthethwa ngesinto esiwe ngathola uJesu emncaneni bami. uNkulunkulu wangibamba nje ngihamba ngespeed ngibheke ekufeni wangishekelela wahlenga impilo yami. uNkulunkulu uyakuhlenga umncane ukhule abantu belokhu bekhomba ukuphela kuze kusho bona lebade bethi kuzophela bethi ungamsayeka ke manje qhubeka ungayeka manje lento owayithola yabona uma bengafuni ukuyivuma kahle bethi hayi kushuthi kwakuubizo lakho nje wawushuthi nje ngoba phela uNkulunkulu umuntu umnika into yakhe shuthi into yakhe abanqene kuyiassociate naleyo nto. Amen. So ngiyacela ke sivule incwadi Matthew chapter 11 ngiyacela sisi ungifundele ku verse 20 to 24. Yes. Wayeseqala ukujezisa imizi okwabenziwe kuyo imisebenzi yakhe yamandla ngokuba ingaphendukanga wathi maye kuwe Korazini maye kuwe Bethsaida ngokuba uma kwakungenziwa eThaya naseSidoni imisebenzi yamandla eyenziwa kini ngakube kade yaphenduka ngesaka nangomlotha. Verse 22. Kepha ngithi kini kuyakuba ngcono kulo iThire neSidoni ngosuku lokwahlulela kunakini. Nawe kepha Nawume uyakuphakanyiselwa ezulwini na uyakwehlisela eHades ngokuba uma yayenziwa eSodoma imisebenzi yamandla eyenziwa kuwe ngabe likhona namhla. Kepha ngithi kini kuyakuba ngcono kulo izwe laseSodoma ngokuba lokwahlulelwa nakuwe. Thank you. Cela usalo usuyibamba but la into esimple nje khulunywa nabantu uNkulunkulu enza umsebenzi wamandla kubo kodwa bangaphenduka. Kuma nabantu abafika eNkulunkulu bexhuka baphuma bengaxhuki kodwa bengaphenduki. aka attend bona uNkulunkulu personal ngoba uguquko lensindiso alilona ole individual attenda families ukuthi ngalesikhathi ephuma la endlini exhuka ebuya engasaxhuki kodwa lo muzi wangaphenduka uyalideserve ulaka uthi ngoba lento uNkulunkulu anenzela yona ngomusa ukube beyenzela abanye bebezophenduka kodwa nina wanenzela kwangathi nje akenza ngalutho. Usethi ke manje ake ngiba attende ngendlu nendlu ngoba kuyicala kuyisono ukuthi uNkulunkulu angene endlekweni eze kuwe wena kube ngathi akenza ngalutho. I'm just explaining lento ebhalwe la ngoba isimple. Ngicela ungifundela futhi ku Genesis chapter 4. Angizodonsa nje ngicathi intshumayelo ezobamfishana okudlula zonke intshumayelo ezoshunyayelwa la letendeni. Ungilalelisise nje ngasekuqaleni ukuze ungangigeji ngasekugcineni.
ungilalelisise kakhulu mangisaqala. Genesis chapter 4 ngifundela uverse 8 ugcine 13. Masifunde ngizwe ngizosheshe ngiqede. uKayini wakhuluma kuAbela umfowabo wathi masiye endle. Kwathi besendle uKayini wasukela umfowabo uAbela wambulala. Wayesethi uJehova kuKayini, uphi umfowenu uAbela nami? Wathi angazi, ngingumlindi womfowethu nami. Khona wathi wenzeni na? Izwi legazi lomfowenu liyakhala kimi lisemhlabathini. Usuqalekisiwe emhlabathini ovulile umlomo wawo ukwamukela igazi lomfowenu esandleni sakho. Verse 10. Khona wathi wenzeni na? Izwi legazi lomfowenu liyakhala kimi lisemhlabathini. Usuqalekisiwe emhlabathini ovulile umlomo wawo ukwamukela igazi lomfowenu esandleni sakho. Cela ufunde 12 no13. Uma ulima emhlabathini awusayikunika isithelo sawo, wena uyakuba umhambuma nozulane emhlabeni. Khona wathi uKayini kuJehova, isono sami esikhulu kunokuba ngisithwale. Thank you. Cela usithole usikhuleke. Baba, izwi lakho liphilile, lingcwele, linamandla. uNkulunkulu ethongcwele namhlanje ntambama siyalumkela, siyalibonga. uNkulunkulu ethongcwele, khulumisana nokuphila kwethu sehlule ngalo egameni lika Jesu Kristu Inkosi yethu. Amen. Ngiyacela sivala amabhayibheli ethu sivusa amakhanda sibambe lokhu uMoya Ongcwele akasipha khona namhlanje. La esifunda khona ke kuGenesis thi iBhayibheli uKayina wasukela umfowabo uAbela wathi kuye masiye endle. Lithi iBhayibheli bahamba baya endle, mase lithi bathi mabefika endle uKayina wasukela umfowabo uAbela wambulala. Uma esembulele bathi ke uNkulunkulu wakhuluma kuKayini wathi wenzeni na? Uphi umfowenu uAbela na? Ngoba uNkulunkulu uma sewonile uyakwazi ukukhuluma nawe. Into engenzeki ukuthi ahlale kuwe, kodwa akayeki ukukhuluma nawe noma ngabe wenzeni. Ukukhuluma nawe akayeki, njoba ngemilana nje uNkulunkulu ukhuluma nawe noma ngabe wenzani. uNkulunkulu akayeki ukukhuluma nobani nawe. Wakukhuluma ke noKayini uthi izwi legazi lomfowenu liyakhala kimi lisemhlabathini. Usethi ke njengalokhu wenze lento nayo into eyenzekile, uyawulima umhlabathi kungaphumi lutho. Ngamanye amazwi into yenze endle ayikhiphanga nje umphefumulo kuphela, kodwa ibulale ngisho inhlabathi eyothintwa isandla sakho. Awuyophinde ube productive empilweni yakho. Uyolima, uyosebenza, kodwa iproduct ingabikho. Uqalekisiwe ngesiqalekiso esikhulu, uthi uyoba uzulazulane ube umhambuma. Uthi uKayini isiqalekiso nginika sona sikhulu futhi ngiyohluleka usithwala. Nayo into engifisa sikhulume kuyo ke bese siyathandaza. Labantu ekukhulunywa ngabo la uKayini indodana kaAdam noEva, uAbela indodana yesibili kaAdam noEva. uKayini inkosana yakwabo kaAbela. Lezi ngane lezi ekukhulunywa ngazo la ezandawonye zizala umama oyedwa, ziyalamana lezi ngane. uKayini inkosana yakwabo kaAbela. Uma nje uKayini ethi kuAbela asambe siyendle, uhamba nobhuti wakhe omdala, uzizwe evikelekile. Kwasho ukuthi isitha ngalesi sikhathi besine strategy sokuthi si destroy imizi,
sibulale imindeni, sikove imindeni ukuze icebo likaNkulunkulu ngomuntu lingalokothi libonakale. Indlela elula yokulibulala ukuthi kuqovwe imizi. Lezi ingane njengoba zenza lento kuqale u-Adam no-Eva bedla isithelo kuthiwa bangasidli. Uma uNkulunkulu esekhuluma ku-Adam ethi wenzeni, u-Eva owathi mefika noNkulunkulu kuye wathi lo uyithambo lamathambo ami, wathi lo uyinyama yenyama ami. Wangabe sawasho lawo mazwi uma sekubuza ngathi wenzeni, washintsha wathi owesifazane onginike yena akaselona manje ithambo lamathambo mase kungena isono, ngoba isono sifika siqede uthando enahlangana ngalo. Isono sifika siwubulala umuzi, kushintshe ngisho language yothando ife iphele. Akasena manje ithambo lamathambo, sekuyilo wesifazane anikwe yena, ngoba uNkulunkulu wayengakaze esho lutho ngalo mama. Akashonga ukuthi umlethelele, wafika nje wamvusa ebuthangeni wathi yavuka wabona uEva, wathi kuNkulunkulu kusho yena etshela uNkulunkulu, wathi uNkulunkulu lona uyithambo lamathambo ami, lamathambo ami. Bese umndeni sazungeza isitho, sazungeza sangena isitho, yashintsha ilanguage, kwathiwa lo wesifazane onginike yena, lo wesifazane onginike yena, lo kade yithambo lamathambo. Inkulu impi yesitha nomndeni, indala impi yesitha nomndeni. Uyabona njengoba la ubanjiwe uNkulunkulu, we representative uthunyiwe, uzomela umndeni wakho njengobula. Khona into uNkulunkulu afuna ukuwulanda kiyo, khona into uNkulunkulu okwaze kwashona omkhulu kwashona wonke umuntu behluleka ukuyilungisa. Wena uyisolution emndenini wakhe. Iphutha lingenzeka ukuthi ube selfish, ucabange ngawe ukhohlabeze emva kwakho. Ube selfish. Ngoba you know mama uyinikela kuJesu, awulungisa impilo yakho kuphela. Yabo, imvuselelo ayizile nje uzoshintsha impilo yakho personal, izofix imizi. We are here to fix families. Ngoba isitha sibulele sikovile. Wena ucabanga ukuthi lento yokukhulela kwengane zine-12 years ukudlala, kanti isitha senzela ukuthi noma kukhuleni kwakhe engakhula sebe unkosikazi womuntu, efike lapha sekunengane engaziyo ukuthi kumele isale noma nayize na. Kusuka nje kungakhona ukuthi i-early pregnancy noma yini, kodwa kusuka kuliwa nemizi akayoyakha, ngoba showcase njengoba ezala ku-12 years ngeke azagane lapho. Maye funa kuliwe naloya muzi akuwo, ushawe manje eseyi-teenager, ushawe manje aduma ikhanda, aduma ikhanda eshiswa uthando, eshiswa ugazi, ngoba igazi liyashisa uma usemusha. Uhlanye ube yi-Springbok seyinto engasizi. Mangimele ube namandla into enezizokusiza uhlehle, mangimele izinto engezokusiza kube yizo ufaka kizi energy, ngoba isithi target yaso ukuthi bengabikho abantu abazokhulela emndenini ophilayo. That's why lezi ngane ilamana kodwa ziyabulalana. Indala lento yokulwa kwabantu belamana, indala yokubulalana kwabantu bandawonye, lento yokulwa kwemizi yokubulalana kwemindeni akuyinto yamanje, indala. Ngoba yonke into oyoba yiyo yokwakheka ukuthula kwayo kukuyifamily. Now uma kuyimvuselelo kanje, i-target enkulu kusuka kuyimndeni not ama-individuals. Uyazi makusindiswa wena kuqala umlando omusha kwifamily, kuqala umlando omusha.
khona ungango luwayo olalivimbile. Kungaqala nje kungavela kube nomshado. Into engakazi bekhona. Ngoba isitha sivala ngayo yonke indlela into ezokwakha isizwe nabantu. Abantu bengamane bashintshe imoto bengagani, bengashadi. Bengashadi. Nawe nje njengoba ubizwa ngomama usibanibani ukuthi abantu abakwazi la eMandeni uthi kahle kahle awazi ushada. Abazi. Bobona mhla ushonile. Sekuthiwa sekunomhlangano kumele ubanjwe ukuthi uzongcwatshwa ngapha noma ungcwatshwa ngapha. Itophe zobe zisesangweni mhla washona. Kumiwe esangweni, kuxoxwa. Indaba yakho ungezwa noma afakwa noma ungafakwa. Baka impilo yakho njengoba uthi uthenga imoto esibili nje uganiwe. Wona ucabanga ukuthi lokho wena ucabanga ukuthi psychological right. Nawe mawuqoqa ucathi right. Nawe mawukusho right. Kanti kufanele ungabi nomndeni. Uphila impilo nje ukuthi makuthi angilala eMandeni ngiyalala. Makuthi angibuyele ekhaya ngiyabuyela. Makuthi angisukela ngibheke eThekwini ngingasuka ngoba vele ayikho into engilawulayo. Fanele uphile leyo mpilo. Uphila impilo nje engena onga noma kuyiwale noma kuyiwale. Noma kuyiwale. Phela leyo mpilo. Ungabi naso stand sokuba indoda yomuzi. Isitha give up. Sikulandela ngisho usuyindoda. Kuba khelesi, indoda ekhelesi. Kuba nobaba nje omdala ojolayo. Baba nje ojolayo. Baba nje ojolayo. Uqala lo laba ngomdala kangaka. Wena ungazi ukuthi unomusa mamona khibeza ingane zesikole kanti uyayishela. Kubona ngengane ezimthatha kancane nje umama kanti ubaba omdala. Yena macabanga uze eyibonga ethi mina ngumahle ezincane. Eyibonga ngokufa ngesiqalekiso edestroy ingane emdala. Kubona ngengane ezimthatha kancane umama kanti ubaba wakhe, umyeni wakhe. Akaze beyindoda, akaze. Waba nebhadi lokushada nomfana. Waba nje neshwa akazaza okwamenyezelwa abantu othiwa lo indoda nomfazi kushiya umfana nentombazana. Ngoba kumele kube umuzi, akumele kube sesisekelo yona right. Kufanele kube nomsindo ukuze ngingalokothi kube nepeace. Ningakwazi ukuthi ma umuntu ethi ngisayolala ungakwazi ukummisa ukuthi uyolala kanjani singakhulekile. Ngoba vele ngicabela. Anibingelela nje ekseni. Kodwa kuthi umuzi bokusho. Akubingelelwana. Wena ucabanga ukuthi ubangani kangaka nje nosisi wakho. Yini lengaka? Lengalungiseki, lengaka nje. Wena ucabanga ukuthi uthandaza kahle kanje. Ufaka isiZulu, ufaka isiNgisi, ufaka ilimi. Uqede lapho. Emva kwayo yonke lento enhle kanje uqede lapho. Uyini lengaka nibanga mawucabanga. Itarget. Ukuthi ithunikela ingaqhumi lembe oyifaka la. Ngoba lethi iBhayibheli makukhona oqabene nayo ukukhumbula. Hlehla ulungise. Ngoba uNkulunkulu into akafuna ukuyikhanda ukuthula. Ngoba uyazi uthi uma sine family enokuthula, showcase nebandleni nokuthula. Ngoba uma unomsindo ebandleni ufuna sihlehle nawe, showcase lo msindo uthathe ekhaya. Awukho umonakalo ofica esontweni usuke esontweni. Wonke umonakalo ofica esontweni usuku isosi yawo uyikha. Wonke umonakalo ofika esikoleni umsindo se-staff room hlehla nawo uzowuthola ekhaya. Akakho umuntu onolaka nomuntu okhuluma isilomo kanjani noma ukuhlehla uthakhe la akhulela khona. Kwakuno auntie nje osho noma yini ayithanda. Ufunza uanti wakhe. Into yakubo. Leyo nto Jesu yiyo enye into ayeyizoyilungisa ekuphileni komuntu nalaye eMandeni itarget enkulu kaJesu ukulungisa imizi engenaso isisekelo esiright. Kunengane izabalaza kodwa ngenxa ukuthi isisekelo iphuma kusasikho.
manje ke lento ayimfuni umuntu oselfish fanele mawubona ukuthi ayisengirejectile mina ukhona phela kuyi-writer off yabona mase uzuphuza i-black label caca ukuthi hayi yabona-ke manje wena usuyi-writer off kodwa makukhulunywa kanje mhlawumbe ucabanga ukuthi ngeke kusenzeka kuwe awucabangela beze emva kwakho awucabangela iy'ngane zakho awucabangela abakwenu khona abasenawo amandla kodwa ongathi mawuza ngaphambili uyile mhlawumbe uNkulunkulu akhumbule wena mhlawumbe uNkulunkulu akhumbula beze emva kwakho sizele lokho namhlanje emandeni sizele lokho namhlanje emandeni ungayibulala uphila uNkulunkulu ufuna ukulungisa umndeni wakho uNkulunkulu ufuna ukulungisa impilo yakho uNkulunkulu ufuna ukulungisa izingane zakho yabo lapha kuMatthew uNkulunkulu is very specific uNkulunkulu kuyenzeka enze into kanti ulindele ukuthi umbonge ngokuphenduka ingakho ungavumelekile ukufakaza kanti awukaphenduki kahle uma ungasindisiwe awuvumelekile ukuphatha i-microphone uma ungasindisiwe indlela yokubonga uNkulunkulu makwenzelile ukuthi uphenduke ukuzombabaza la ukuthi hayi mkhulu uNkulunkulu wenu bandlana kwethu uqede lapho ungazani naye angeke usilekelele manje ke indlela yokubonga uNkulunkulu ukuthi uphenduke uma ungaphendukanga ulaka luza kuwe nesizukulwane sakho ngoba inkinga enkulu obhekene nayo ukuthi usutsheliwe usuyazi ubungcono ukholoza usekhaya ukukoloza ususetendeni kuyingozi enkulu kuwe nakuzizukulwane sakho yabona into ukuthi ususewenza etendeni kodwa usaphuma la usigxele la usuzela ubungcono uthimela isu lapha phezulu yabona le ukuthi uphuma la uthi ayikho le yantu usho uphuma la ngeke ulimaza okuningi ungcono umuntu ovala amawindi endlini obuka ikheza njengoba sikhuluma ungcono ovala amawindi oyibukela ibhola njengoba sikhuluma kodwa wena njengoba usuze weza waba la ingozi enkulu ukuthi uNkulunkulu esekhulumile nawe wenze ngathi awuzwanga ubuzwe ayikho into ebuhlungu njengokubona abantu bebanjwe izinto olokubazalwa beyizama ingabasizi lokho wazama uyazama kodwa kukusiza kodwa still usabambelela uJesu uze kuwe usabambelela niyabambelela ba ubambelela into ongayazi bambelela into ongayazi ongayazi nawo omunye ebambelela nje mina ngeke ngilahla into zakithi mina kwasayena uzalwa umuntu owazalwa yena uhlala komalume kwama wakhe naye uthi komalume wakhe yena uhlala komalume kama wakhe uma wakhe ukomalume wakhe naye uhlala komalume kama wakhe lengane akayikhulelisile izokhulela komalume kama wakhe kodwa yena futhi masimtshela ngoJesu ongafuna izitori akholosa athi unento zakubo kuphi kini mawusho kini shokuthi la uhlala khona komalume kama wakho naye uma wakho ungahlehla nomlando wakhe akazi uqala kuphi manje ufuna ukuthilana le mess kunokufaka impilo yakhe ngintana eqondile ufuna ukuthilana ngani kuyoba nini into ezolandela uzothwasa uma sikubuza ukuthi njengoba uthwasa nje uthwasiswa yini uthi ungenwa abadala sikubuza ibaka abantu ngoba ubaba wakhe akuhlawulanga sikuyeke ukuthi akakondlanga akaza kuhlawula ukwazi ukungenwa abantu bakubo ngoba la awukwazi ukungena abantu bakhona ngoba uma wakho lokuzalayo naye ubaba wakhe akaze emhlawule akakwazi ukungena abantu bakuloya muzi manje ke uma uyi-associate nalabantu uthi uba kuphi
Just answer a simple question. I says, lana, yabona lana uma uthatha uJesu. Ukuthatha uyisibongo lesobizwa ngaso. Ingakho eBhayibhelini phela ibongo sayingafakwa. Ngoba isibongo is not guaranteed. Kwakudilwa negama lakho. Ingakho iBhayibheli liyasho uNkulunkulu akasazi ngebongo, sazi ngamagama. Ngoba isibongo is not guaranteed. Kuyenzeka uyibongo uzuyithakazele kanti khona abazumlando ongcono kunalokho. Manje ke into ebalulekile njengoba sila bengasiphika isibongo kodwa ikhamba ngeke beze beliphika. Ngashintsha isibongo kodwa ikhamba ngeke ulishintshe. Ngisho ushada ushintsha isibongo kodwa ikhamba lishintshe. Ngoba uNkulunkulu sazi ngani abazalwane ngamakhamba. Sazi ngamakhamba. Hayi uNkulunkulu mawufika la ufuna igama lakho kuphela. Ngoba uyazi ukuthi kungenzeka kunomonakalo emlandweni. Awu namonakalo. Lento proud ngayo khohlwa, uproud ngento ongayazi. Ongayazi ngempela. Ongayazi ngempela. Ingakho ubambuyeke nje. Ubambuyeke. Bambuyeke. Bambuyeke. Imoto la ibuza umthandazo ungabuza umuphi yena lo obhula ngeBhayibheli noma imuphi ngoba awekho ngamazi. Akekho ngamazi. Hayi uthi ayini uhlanganisa impilo, uzama impilo. Uzama ukulungisa izinto. Uzama ukuhlela impilo yakho. Inkingi yodwa umonakalo omkhulu ngeke kusawulungisa. Ngoba usuka la ungazi khona. Usuka la kodwa nayo indlela eqondile. Very simple way. Sikubizela kuJesu. Ongenandaba ukuthi wayelele kuphuma wakho. Sikubizela kuJesu. Ongenandaba ukuthi kwakubani umkhulu wakho wafela kuyiphi amathamba akaphelele laphi. Ufuna wena aqala umlando omusha ngawe. Ngawe. Ufuna wena. Mina I always tell abazalwane ukuthi masuganiwe kan iba nomuzwa ukuze uqale izinto esisekelweni esisha. Ungalo namabhodlela afa kungekho. Ungalo. Qala iground somewhere. Qala umuzwa. Ukuze uqale isizukulwane esisha esibhekene nawe ngqo. Uqala umlando oqondene nawe ngqo. Ungafaki inkomo zakhe sibayeni ongasasibethelwa inyanga yakho. Mawuthenga imfuyo uyifake endaweni yakho eqalwe uwe. Izimpi eziqondene naleyo nto kube izimpi eziqondene nawe. Ngoba iningi lethu izinto ezishaya kakhulu engaqondene nathi. Sishawa into eyodwa sisegcekeni. Kubalulekile ukuba nekwakho. Kahle kahle empilweni nje fanele ufunde ukuhlukanisa ikwakho nekini. Enye into nje uJesu akusamela akusize kuwe. Ukuhlukanisa ikwakho ayikho into ebhlungu njengokugana indoda egcwele umala ekhaya. Egcwele uma. Hayi manje bengibona ukuthi uma. Manje bengicabanga ukuthi inguma. Ubona umuntu egcwele uma. Manje baba sibanibane angizoke ngizwe kuma. Wakanelwane kanti. Manje noma wakho ke naye useyoshaya umthetho ngoba phela njoba asho baba wakho eli nje unekhanjana elifana nelika baba wakho. Ubuye ethi mayekubuka ecabanga baba wakho. Naye ke gcina ehluleka ukuhlukanisa. Manje kungcono ukuma lapha, ame lapha. Uma lapha ame lapha. Oh. Kuze into zakho ihlele. Uya consult too much. There's no freedom. Umngakho ufana nengane. Ufana nengane ngoba phela ngisho edrobheni fanele ucela kuma. Uyini edrobheni ngamtshelile uma. Awanje umdlalo wesitokfela ehlele izindlela yakhe, enza izinto ngendlela yakhe ngoba uye uma. Namadoda asafanele banje khisha umala. Akhisha umala.
simbambe simdonse umngala funa sikele mthandazo wewazalwana uyabona kithi uma wami uMamhlongo kuka Mamhlongo uma ngikano Magabela funa ngikhanda umuzi wakaMagabela ukuze sethi izinto ngendlela yakhe nangendlela esibona lento ukuthi sifuna ukudweba indlu fanele siyocela funa nikhulume nobhuti omdala niqede uphume endlini kabhuti omdala uye ebhuti omncane le consultation yonke le isho ukuthi awuyona indoda ngoba ukubuya indoda buzothi ama blocks awaphe la yini uyiphuca amagunya uyincisha authority engaka lokhu uyincisha freedom uyincisha ubumnandi njalo umngakho bekumele egcekeni funa check ikhanda ukuthi neduku ngoba nganzeka ahlangane nesicalukwazi egcekeni kuthiwa akasasho uqulu uboshwe igceke akwindaba yokuba nomuzi manje ngoba uma usemdala Kodwa kokunye konakala phela ugana ngoba wagana saqashwa yabo wathi ngifuna ngibhekela uma wavuma so ke okunye ke siko azikhuluma indaba yakho unkosikazi wathi nje ngifuna ngibhekela abazali nawe so la wagana saqashwa asibuyena uJesu into akayizele endaweni is to fix the foundation yama families. Umuntu ungena empini wawungekho ziqala. Musu ukufaka ingane zakho. Uzokhuluma kabi nje uxoxela ingane intembi ngomndeni wakho. Kwenze njani? Ngoba lento ibuye ibe yabona lento ukuthi uxoxa ngabafweni kabi enganeni yakho. Inomthelelo omubi nasesontweni. Njengoba uyixoxela ngoba umncane wazi usazoxoxa ngomfundisi. Ngoba lento usuke nayo ekhaya yokukhuluma ngama leaders. Suka nawo kini discussa yonke into. Mase nibuka abandiya discussa wonke umuntu. Discussa. So njengamanje uyabona njengoba kukhona lezi ingane la. Lezi ngane uJesu mengabamba lengane ayibamba khona umuzo ongaba kwi-order mayibambe kahle ngoba mayikhula izokhula inesimilo esiqondile ngeke ikhulelwe ieli ngeke izale ingane engazi ukuthi yakabani izokhula inempilo eqondile ichanelwe kahle yo ikondliwe kahle ngezwe ikhuliswe kahle ikhulise kahle ibe nempilo eqondile. Then mayingena emzini womuntu kuyongena umuntu one confident egcwele. Confident egcwele. Ayikho ingane engaziwa noma ayizi noma iyizi. Yonke into iqondile. Manje ke we need to rebuild. Silungise kahle. Uchanele kahle zonke izinto ngoba njengoba unqaba uJesu nje uyothi usulungisa impilo yakho uthi usufuna ukushada kuthiwa shadisa uma wakho. Joshua uma wakho engashadile uthi uyamqala uma wakho kuthiwa maki uthi uyoxoxa komalume bethi kahle nogogo wakho la komalume fanele simlungise lalela lento izokubambezela serious yabona into ekushonisela ngelanga ile oyizamana ibuhlungu ukuthi uzama ngomsebenzi onemali encane uzama ngamandla angekho ile into ebuhlungu thina sihluphi asinazi intuthu thina sinciphisa ngisho imbondo eminingi indaba zayinqiba amasondo sinciphisa yonke into siqone nje sifasixoxinto sixoxe sikhona inkomo sesufo haya ake sibahlanganise ukuze impilo ibiqhubeka beqhubeka ke kodwa eselungisa izinto ngoba phela thina hayi ukuthi siyakhokhida sisuke sihlanganisa ifamily sisuke sikadela imember yefamily ngoba uma usuganisile umfana oganwe indodakazi yakho indodana yakho leyo
ekuthanda kakhulu kabi ongeke sahluka ngoba ithembe wena uzoyicontrolela le ntombazana ngoba umama mayefuna ukushubisa ekhaya uyakwazi ukushubisa kodwa masutshela umama wakhe kuba ngcono uthi indodana yakho yangempela le okumele efele uyibeke la ngoba ikufaka ngisho kumshwalense indodana yakhe okumele uyibeke manje ke akumele uqinise istrapho kakhulu ubiza into sithi 1 2 sithi ibhizo sobuye sibona ake sikhanda umuzi qala kuze kuqala impilo yabo uyathamba njalo umama ebona kufika imoto necross uyathamba njalo ukuthi ubani wayishadileni wayenze njani uma wakho washonapho asinendaba nayo yonke lento sihlangani futhi ngoba impilo eyakho ukhanda ikusasa lakho nempilo yeingane zakho lento yokuzama ukulungisela abantu abadla iKentucky kumele kube ngadli lutho izogqilaza abantu bebebusa bena inkomo benayo yonke into bedayisa inkomo beyidla beze beyiqeda imali bengaphele edrobheni sekufuna wena uyincisha impilo ngenxa yabo uyincisha impilo ngenxa yabo sekufuna wena uthwale kanzima ngabantu akade bedla amarashela so ke what you are doing sikwenzela nje into very simple ngashada umuntu wala simuva ibhela sifaka ideko simbizi sithi ayisukume zonke into zengapha sisukume sithi akasalo yedwa sale lo simfunayo isukume intombi isukume asale simsalayo sithi sicela amaringa lapha esikhomeni sampostoli hlane siphumela nkosikazi sebeyosala ke bezenzela umcimbi ngesikhathi sabo ngoba enye into edelay isimpilo bethu ile mcimbi egcwele ekhaya lento kuyifanisa nomunye umuntu ongeyena iyagqilaza lento yokufuna ukukhathanisa umcimbi wakho nomcimbi womuntu iyagqilaza uzufuna ukuyoshada olwandle ufuna ukuyoshada eBay funa yonke into kanti ngabe uthe wathi washaya impilo nangena emshadweni nasenihlela kahle impilo yenu nasenibuya neanniversary after 10 years senizogqilaza ngiyagqilaza manje nina that's why imshado eminingi emva konyaka sebeyahlukana ngoba imali yokuphila bayi-exhauste emcimbini naqilazana ngobani lona ufuna ukuyifanisa nosisi owayifunda naye university nalo bhuti ufuna ukuboost confidence yakhe ngoba khona ubhuti osanda kushada la owavela perfect wedding yabo uyifanisa nalowo muntu nawe uyifaka lapho impilo imenqini uyaphela umshado akwaziwa kuzodliwana akwaziwa kuzothatha nehlanganisela enye into le esihlelayo nje elula kabi very simple wona ngabe ukipitela abakade washada ukuthi ushode ngomfundisi ingakho kuzelela itendela ukuze mase uphendukile wangena la sisonke nawo amasonto amabili amathathu sibuye sibuze ukuthi mama umpostoli ukhuluma nalo yamama ukuthi kambe into yakhe ithini ngoba siyambona indlela abopha ngayo iduku kodwa siyibona iring esandleni kwenzakala uyabuya umpostoli uthi hayi walotsholwa ubhuti inkomo zakhe zathatha ubhuti wakhe walobola ngazo umanimekazi waqeda lapho waba nolaka ufuna ukushada ubhuti akafuni mase sithi thina ubhuti ufuna ingubo namabhokisi nani okay ake sibize umkhwenyana lesixoxe sicela hayi ngoba siya kwi-conference ngo-October akube kuthengwa amaring i-conference bayabizwa bayashadiswa babuya sebeshadile usumzalwane bawunesiphiwo mawuweshipha ungena worship team usuyaqala nawe mama beyikhipha ama-couples usuyikhaphula njalo kade ungazazi nawe ukuthi usuyikhaphula njalo makhulunywa ngomama usuyangena njalo
yabo seniqala ngihlele impilo ke manje ngiqala impilo ke manje then nengane zenu seyihlelekile yonke into isihlelekile senikhanda umuzi senikwazi ukuyimela yonke into isayinwe phansi ngoba lento yokufaka amandla ingekho into esayinwe phansi ingozi njengoba uthi akushintshe iroof nje mase kuyashadwa ishintshelwana iroof ungashadile ngoba ayibhaliwe lento ndawo lo yenza njengoba uthi ihlanganiselana imoto nje wena uzokhokha installment semoto yena ebenziwe okunye ayibhaliwe phansi le qalani nibhale yonke into phansi ube ne-assurance yento isebenzayo ukuze makuyiwe enkantolo itshela indoda ukuthi umama uyosala nengane therefore umuzi udinga usale kumama uma isegoloza ufune kwazi ukuqonda umuntu mayigoloza manje sikwazi ukumqondisa into ebhalwe phansi. We need to fix families. We need to fix families. Musukuhlala into ethule, musukuhlala into ethule. Muso umoya kaKhayini awuphume kuwe. Umoya wokulwa nabafowenu awuphume kuwe. Umoya wokubulala abakwena awuphume kuwe. Khanda isisekelo somuzi wakho. Khanda isisekelo somuzi wakho. Yilwa ulwele ukuthi umuzi wakho ube grounded ube right. Khonza uNkulunkulu nokuthula, ukhonza uNkulunkulu nokujabula. Awunasi isindo secompetition. Ngoba uyifaka into njengoba uyifanisa nabanye abantu. Sikulethela uJesu ozokukhulula kuzo zonke ke lezo zinto. Ama benefits okusindiswa ilawo. Ama benefits okusindiswa. Mawungene kahle wane show. Mawungena kahle wane show. Phuma eBrand Bills la sikuhlanganisa. Sitho kuhlanganiswa uNkulunkulu mangahlukanisa umuntu. Ngoba noma ngabe ubani osemhlabeni noma abuya phila noma abufile kodwa umuntu angahlukaniswa umuntu. Noma abuma ngakho ayiseshonile khala ngamaphinifa umuntu mangahlukaniswa umuntu. Ahlukaniswa umuntu. Okunye sobe sikubona. Kodwa into ebalekile ukuthi sikhande umuzi. Sikhande umndeni. Kuphila impilo yephambili. Ungahojwana ngeinkantolo. Kanti bikhona into engenzeka impilo ihleleke. Bazalwane bakithi Jesu uzosiza. Uzosiza ingane. Isithi asifuna ukuniqoqodanisa bangaka. Ukuze nikhule ningamnali kusasa. Isithi asifuna ukuniqoqodanisa bancane. Kodwa sizothola uJesu ozokubiyela. Athi ngikuzungezile ngasemudla ngaphambili. Ngabeka isandla sakho phezulu kwakho. Ukuze impilo yakho mawukuthi usiyofunda umatric, isikole esikude kumele uyohlala emqashweni, ungafiki ube umakoti emqashweni. Ufike uhlala ufunde uphume nento eyizele. Impilo yakho isetheke isiteshi singahlohlozi. Impilo yakho nje iqonde mawuthi ngiyale. Ngalokho ukholozela ngisho abazali bakho. Ngoba lo moya wenkani uqala manje. Umoya wakho melibeka wona uyalibeka. Uyalibeka unenkani. Mokwathethisa ushintsha ubuso. Awunankulunkulu awunamoya ongcwele. Uyingane egcwele amadimoni. Ingakho wena uyosusa ipoliyana esikoleni ngelinye ilanga uma uye kwamanje ngoba unemoya eminingi uyeyisa ingane eyisayo kunengane eziyisayo ayina Jesu ayina uNkulunkulu kodwa uJesu ufika isethe ingane ayibamba iqonde sinilethele lo uNkulunkulu bafowethu sinilethele lo uNkulunkulu othatha impabanga ezalana ehlalise namakhosi sinilethele umondlo entandane sinilethele uNkulunkulu oxosha abantu abalahliweyo sinilethele uJesu osiza ngeqiniso uzakini uzobamba insizwa esayiqala utshwala zincane ngalokho uyibulala uphila cela ungene emthandazweni manje cela ungene emthandazweni manje ungabi selfish if ungakwenzele wena yenzele ingane zakho if ungakwenzele wena yenzela abazukulu bakho ngalokho uthi ugoloza ngeke kusize indaba yokugoloza uJesu straight ukhuluma nawe yabo nje bangikhuluma nawe manje singayihleka yonke into ekhulunywayo kodwa mase uhlele ekhaya usulela ubuyisa ingubo ibuye emqondweni kungenzeka ikukhalisa kungenzeka ikutshela ireality uthi ngempela uNkulunkulu bekhuluma nawe unfortunately uma ugeje manje ulaka la kaNkulunkulu imizi engaphendukanga ngeke sibe makukhona umuntu othi Jesu cela usize impilo yami ufuna umuntu othi Jesu mina okwami mangathiwa ngiyaqala kungamele kudingwe kungahlala ubusuku bonke akafuna umlando
akafuni ukuthi usukaphi, akafuni. Ngiyacela sivala amehlo ethu thina sonke, sivala amehlo ethu thina sonke. Bhekisa ikhanda lakho phansi, ugebisa ikhanda lakho phansi ngoba uJesu uyakufuna. Abanye abantu abangakuphazamisi laba balokhu beqalazi, laba balokhu bexoxisa ngamehlo, laba bafuna ukuxoxisa ngamehlo. Ngalokho uthi uqalazi, ngalokho uthi uxoxe nomuntu oseduze kwakho. Ngifuna lesinqumo sisuka kuwe, ungaqhula umuntu ethi asiye phambili. This is very personal. Funa umuntu othi Jesu suka umuntu njengomuntu egiya ophuma esicukwini ekhasha yonke indlu, othi Jesu siza ukuphila kwami aphakamisela sana. Mangibuka emuva la ngisuka khona, umlando uyangilahla, umlando uyangehlulela, akukho ngangisiza kodwa khona engizwa kuthiwa ngangisiza ebusuku. Kuyicala ukuthola ama benefit uNkulunkulu ungamboki ngokuphenduka. Mawukhona umuntu ethi Jesu ucela phakamisela sakhe, ngokusiza ngani ukuzuza izwe lonke egcineni lahlekela ukuphila kwakho. Kusiza ngani? Cela uphakamisela sakho. Jesu ngilamulele, Jesu siza impilo yami, Jesu ngilakalele. Sivalile amehlo ethu thina sonke. Phakamisa isandla sakho. Makukhona umuzi odinga ukusizwa wakithi, makukhona umuntu ongamlekelela yimi, makukhona osho njalo Jesu siza impilo yami, ngiyacela lo aphakamisa isandla sakhe. Asiphakamisele phezulu. Cela Jesu phamisa isandla sakhe. Ngoba mhlambe nokuphila lokho oze ngakho uyokuthola ekuphakamiseni isandla. uNkulunkulu wethu uphanselana. Uthi mawuphamisa isandla, uNkulunkulu angenelele kulokugula okusenhlizweni yakho. Ukuze ungezi just for ukuthandazelwa bese ubonga ngendlela engafanele. Jesu ngilekelele. Phakamisa isandla sakho. Sithandazela. Ngiyacela uphakamisa isandla sakhe. Eze ngaphambili sithandaze. Ngicela sisothandaza naye. Ngicela sisithandaze naye. Sivalile amehlo ethu thina sonke.